Beauty we see it visual, voice we hear it, brains and you understand that to memorize my lyrics, I'm release about so many songs in last year, hit after hit, you know. So yes, welcome to the third hour of OG Breakfast. This is Vibe 94.7. First choice yomphakathi siyabonga ukuthi unathi njengamanje. We don't take for granted ukuthi ulalele OG Breakfast. Ucwabekazi, I'm Mr. OG, and also Smiley with Sport Technical Team, TI, and also our guest namhlanje kuseni. We siyabonga kuqala. I think let me start by saying siyabonga Dokotela ukuthi uhloniphe. Sikufonele ngo6:15. Ngiyazi sibani ozama mfethu ukwenza izinto day in advance. Akamana nje. Vusa manje Dokotela, vusa manje. I understand a lot. Ukube bengalibambi beke sibe nalo le show. So siyabonga Dokotela ukuthi uvuke sikubiza because we wanted to get answers. And ama answers esiwatholayo manje kukhanya ngenye indlela. Asisho ukuthi le view yakho iyona eyiqiniso. I know you always ushaya straight. Ukuthi omunye umuntu uthini nathi sesoyibambela ngendlela. Ukuthi linda bazogcina abantu bethi no, you guys want to do something sort of like a reality show. But my wish was we want to kuphuma a team la. Ithi as Vibe FM siyosakazela live ngale. Wena khahleleze remain. We want maybe to prove or we want to help ngokuthi sibanike umhlahlandlela because bazo confuse kakhulu wabantu abafika bezofuna content. I've seen this on social media, especially inyanga. Ziyangena manje, ziyakomenta manje, zifuna ama client, zifuna ukubonwa. Ziyasho and you haven't seen ukhetheleze comment. Angazi ungibona. Yes, angazi if ever travel ngifuna client, if bengifuna clientele. Bengizothatha imoto zami, thatha convoy enzima futhi. Thatha isipondo sami. Ngifike nemoto ezinzima kakhulu. Ezo4 5. Ngithi mangifika ngilaka ama camera. Sengiyalapha manje. Ufuna abantu bangibona. But angicommentanga, angishongo niks. Funny ngibuzile izolo ebusuku around 8 9. Oh nithi ngizimsakazweni. Oh talk about this why me? And I was like, oh okay, let me go. Vele ke bengifisa ukukhanyisela abantu ngibane umhlahlandlela because baya mislead abantu. Yes usisiwe kunenkinga enkulu but njengamanje udingeka ukuthi iqiniso libe khona kungalashwa usisi akulashwe ifamily because once you focus kusisi inkinga ukayiqeda ifamily it will still come. Then the last question that I have is lwasisi leyanto ayimphathanga last week, why izovela manje? Ngiphinde lini lo asisi leyanto ayimphathanga ngoba kufika uthuleleni last week. Leyanto inesikhathi. Why now maqala kukhulunywa ukuthi illegal foreigners must go kwavezwa leyanto and yalinkwa nokuthi ulale nomuntu wangaphandle. Abayeko sifuna usabashade nabantu bangaphandle silinda. Unosisi abanama serious families and lawo bantu abakazi babenze nix. Yes ba wrong bahambe vele baqinisile, but what about lo muntu one family nomuntu wangaphandla that they've been staying together for more than 30 years and akamosha kenzi lutho kuthiwani manje babuka kanjani? It's either it's a propaganda, umuntu wangaphandle maybe befuna ukuyibonakalisa ukuthi no mina ngizonisiza noma bayashaya. 2 mele nibheke manje but yokuthi ulalile out, which means mayilalile ulale last week wawuhloka in 1 week. Yeah, and why at 30 years u60 years ngithi na 30 angithi na 31 wa at 60 why unga at 50? Asebenzise any common sense. Yeah. He has a point. But I think Dr. I'm going to fix the party the way you're saying go mhlambe nalaba with families and whatever. I know uPhakela Mthakathi had an interview live and said bosisibama sisho ukuthi ningathandi uthando lanombali futhi aliboni imbala nohlanga. Asisho futhi siningagani kodwa sithi uma umazi umyeni wakho ukuthi ula ngongemthetho.
thina sithi njengomakoti hamba ugalela ngasemzini akuyobona mamezala nawe uyobona la uganele khona. So they are saying take him with you. Asithi wena sala nezingane hamba naye nilungise kahle amaphepheni nibuye seni right. Okay, ungizwe kahle ke mina. Ngithe mangiqala i-interview ngathi the illegal foreigners must be deported. And also umthetho wase South Africa uthi that has been always there. Illegal foreigners must be deported. Mayibanjwa uyathathwa abuyisele kubo. And pressure kumele ifakwe ku-government. I'm not trying to run away from the topic here today, but I saw Wish Linda one day. You can call me for that specifically. Sike singene deep siyibone ukuthi maybe izoshiya nayo sinike abantu umhlahlandlela because izofuna nje nayo topic yayo. But I support that nam. Dokotela umbuzo enginawo uthi let's just say we organize sambe siyoshaya OB khona lapha eMtuba emagcekeni akusisi ngoba siyazama ukumthinta manje producers up and down trying to get that sorted. Are you saying to us ungakwazi ukumlapha usisi one and ekumlapheni kwakho ungafunani in return? Okay, number one, masiyenza iOB laphana we'll do it without cameras. Bazosilalela kuphela. Ngiyakuzwa. Number one. Number two, masimlapha usisi angwafuna ama-camera. Yeah, yokushilo client confidentiality. Exactly. Lokho ngistika khona angihlehli. Ngoba sibonile abanye osaziwayo bemgcoba osaziwayo. Asikhulume ngenyanga noma uMakhosi noma isangoma nosaziwayo, a celebrity and Makhosi. Celebrity right. Yeah. Akahamba ubonakala right futhi right because uyabonakala ukuthi unothando for umphakathi. But mina mawusuqala uthi ngene esikhwameni sakamzozo manje uthinta ulaphi ngicela ama camera switch off singaphindi sikhulume ngayo nokuthi ukhehleleza ufikile lapha ngakhuluma ngoba yolapha. Then one day sebekhohliwa abantu mayise right uyena ozobuya. Uqiniso. Yazi mina ngasizwa ubani because ngihlala ngibuka Linda nabantu abaningi othi maybe ngibanika igroup noma ngibanika in ngibatshela esikolweni ngithi ungalingi ukukhuluma igama lami alumlomo mawuthola begxeka nawe gxeka yayizwa uvala umlomo bangaku-understand ukuthi uhambe phi mabethi bayabuza ukuthi uhambe ukuthi ngiyele eUganda bantante baye ku-Uganda bashiya umuntu la uyivalele umlomo wenza into yakho. So nami masiya lapha I will want them only to listen on air bangaboni because social media bafuna ukubona sifuna ukubona siyothi ibani live asifuni lelo langa sizobe sikhuluma nabo. If ever siya profeta we'll only give them that content encane bazwe emoyeni ukuthi oh prophet what after that banya ngaye baphinde bezwe mix sidile naye ngizomlapha. Okay, the time is up now. Doc, what will be your last word kumlaleli nomunye onaso lesi sifo mhlambe naye usezothola ithuba lokuvela and sesiyabona nenyanga ziningi manje zigcwele ku social media zithi hey ngayilapha mina lento ziqhamuka from Zima abanye baqhamuka from Uganda abanye baqhamuka from Mozambique mubheka lapha ku TikTok nje inqwaba bathi hayi singayenza lento. Okay, i-advice engizoyinika if this message gets to the family izothi abayinuka amakhwapha ababheka i-background yabo ukuthi basuka kuphi kwakwenze njani lento engishilo. I so wish ukuthi bangayithola leya video mabeqeda lapha wonke umuntu obuyayo bamcela ukuthi siyabonga ukuthi ufikile sicela uswitch off ifone yakho switch off ama-camera yonke into ngiyabuzwa siqhubeke sisebenze. And also asinamali ngeke sikwazi ukuthi ahambe yonke into yenza uzoyenzela la ekhaya kodwa ifone akabe off ungasirekhodi ungenzi lutho siyacela sihluphekile. Maybe ukhona umhlahlandlela. And the last thing is singayikholwa yonke into eku-social media. Ngizoyiphinda ningayikholwa yonke into eku-social media. And content creators, be careful on izinto enizishoyo. Kunezinto eziyochitha imishado abantwana basale benganabo baba basale benganabo mama just because wakhuluma into encane uthi wena wenza content awuchitha umuzi. Kunabantu ade bezoshada next week noma kade bezoshada next month bathe mabebona lento bezwa leli gama athi ngeke ngisashada nalo ngoba nina nesifo sokugugizana.
So be careful izinto enizishoyo ningaboshwa noma yini. Nani izinyanga hloniphani umsebenzi wesintu ningasho noma yini. And also bear in mind angiyizelanga la ngicela uVibe FM ngathi uVibe FM sicela ukuzozwa uvo lwakho ukhehlelezi. Siyabonga ngalokho. Exactly. I don't comment entweni ezinje. That is why abanye bathi hawu awusabonakala ubhizi nepolitiki. Yes ngithi ngibhizi nawo ngiyalapha esigodlweni but angibashuthi abantu. Ngenza sure ukuthi umuntu mayifika esigodlweni ngiyamprotecta ngayo yonke indlela despite izimpi zethu zaku social media but ngeke ulibone client lami livela ku social media. In fact ngelinye ilanga siyokhuluma ngezimpi when we want controversy zakho nezinye inyaka okwamanje siyalapha. Inamba yami yebo please abantu abafuna ukhehlelezi 071 130 78 08 noma uthi 072 1234 976. Facebook nyanga yethu momzo besi live njengamanje. Oh, we live still. Yeah, okay. We're still live. Bangamba video khona lapha noma uTikTok Dr K503. Bonga nini. Indumane. Siyabingelela ngenzeke siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu cofa subscribe button le channel yethu Umgosi Ethu. Ngenza kwethu ke lana ukhehlelezi usemsakazweni uveza indlela yokusebenzisana kodokotela nesintu ngemva kokuba kowesifazane kuvele ukuthi ke unesifo sokuguga semncane neminyaka engu-31. Mina ke nayo ngenza kwethu bengathanda sihlangana lapha kwi comment section sizofu lwakho uthini ngalolu daba siphinde sihlangana nakwamanye amavideo alandelayo. Cofa subscribe button le channel yethu Umgosi Ethu njengentatheli noma njengomsakazi womsakazelo womphakathi Umgosi Ethu. Siyacela ngenza kwethu ukuthi ke usubscribe. Mina ke nawe ngenza kwethu ke asiphinde sihlangane ke kwivideo elandelayo. Danko, bye.